ngikubingelele ngomukelelo ngi-channel yakho ngonqa phambili New Flick igama uPastor Oningi uXolani Muthanda uPastor Wezwe silandele njalo ke lapha ku eTV every Monday ku morning show 10 to 8 sichaza namaphupho umsakazo umkhondo FM kusifundazwe Mpumalanga 98.6 umkhondo FM 98.6 kusifundazwe Mpumalanga nakhona kwazi usilandele every Tuesday around half 5 ekseni 5:30 ekseni ungakwazi ukusilandela ku www.radioapp.co.za select umkhondo FM online ukuthi frequency akwazi usibamba yona silandele na yona ke website www.newflick.com noma uhlalela ku YouTube siyabonga uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu esikelele sibonga kakhulu kunina ngokusilandela isikhathi asinaso kwamanje ukuthi sizobuya sikilisini isikhathi ukuthi sikuphendule kahle ngokusheshsha sikhulume la ngamaphupho ndathinta indlu enqobo silungisa iverse neverse for iphupho iverse neverse for iphupho ngoba kubaleka ukuthi abantu bawazi amaverse bamazi uNkulunkulu bazale noNkulunkulu so la umuntu ophupha ebona mhlawumbe indle endala ama meaning sichaza ngamaphupho athinta indlu kodwa ke iphupho li1 lingakhuluma into ezimo than 2 3 I always say that asikhuluma umuntu osuke ephupha ebona la mhlawumbe indlu endala awumaphupho ubona indle endala la ngaba kuPaul Vamenje ukuthi likhombise mhlawumbe ukungazinzi noma ke la ukuthi ngenze ungene ehlazweni umzothelwa ihlazo noma ke uzolahlekelwa isithunzi hamba ke la funda Deuteronomy 20:4 ithi for the Lord your God is he who goes with you to fight for you against your enemies to save you kanti ke la futhi umuntu ophupha ke la ebona yona indle endala kungaba futhi lo Paul usho ukuthi ke lo muntu loyo mhlawumbe wena noma wena uqobo njengo umoya omubi opumpofu opuphofu okungathuthuki nokidakida ndawonye empilweni sitheke thina la hamba kufundelana uSamuel wesibili chapter 22 verse 3 and 4 ithi ke the God of my strength in whom I will trust my shield and the horn of my salvation, my stronghold and my refuge, my savior. You save me from violence, and I will call upon the Lord who is worthy to be praised, so I shall be saved from my enemies. Kanti ke nathi biloko siqinisa ngakho ukuthi ke uNkulunkulu uzosave uma upha la futhi bona indle endala uPaul olingasho ukuthi umuntu othwele kanzima njengamanje futhi noma awukwazi ukufeza ifiso zakho ethinta ikusasa lakho elingcono noma ukuthi ukwazi ukwenza impilo yakho ibe ngcono ke kahle hle hamba la ufunde ke uPsalms 17 verse 7 to 8 lapho uNkulunkulu ethi ke show your marvelous looking kindness by your right hand or you who save those who trust in you from those who rise up against them. Keep me as the apple of your eye. Hide me under the shade of your wings. Psalms la noma uDavid wayenxusa ke laNkulunkulu ukuthi ke ekwazi ukuthi emfihle lapha ngaphansi ke kwamaphiko ke akhe uNkulunkulu nawe ke wona ungakusho lesikhathi samanje ukuthi uNkulunkulu akakufihle ngaphansi ke kwamaphiko akhe kanti la uma futhi indle endala ewumuzi mhlawumbe wakho noma kuyindle yakho le kodwa indala upha futhi olubuloli elingasho mhlawumbe ukuthi ke ubanjwe umoya omubi okungathuthuki empilweni wena kanye nomndeni wakho kanti futhi la hamba kufundela yena ke la uPsalms 34 verse 6 ithi ke this poor man cried out and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. uNkulunkulu ke uyokwazi ukuthi ekusize kuzona zonke inkinga zakho ezobhekene nazo uma ukhala ke kuyena kanti la upha ke mhlawumbe ubona futhi la isakhiwo ke sendlu mhlawumbe ke endala kakhulu upha futhi lo makhombisa mhlawumbe ungabi ke nobumbano olithile noma ngempilo enzima noma ukusebenza kanzima okungenayo inzuzo ukuthi mhlawumbe ngenze kusebenza kanzima kodwa akunayo inzuzo noma futhi la ngasho ukuthi mhlawumbe kungenzeka ubhekene nobugqila yabo obunzima mhlawumbe ngokozalo nobungabi nenqubela phambili futhi ngisho mhlawumbe nozinzo ongakwazi ukulithola mhlawumbe noma izinto zakhe emshadeni azihambi kahle noma ubudlelwano bakaphambi kahle uma kushuphila ubopha ke ubona ke isakhiwo sendlu endala hamba ke ufundela uPsalms 34 verse 17 to 18 together righteous cry out and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. The Lord is near to those who have a broken heart and saves such have a contrite spirit. uNkulunkulu uyokuhlenga uNkulunkulu uzokwazi ukulekelela kanti la umuntu otheni mina la ngiphupha mhlawumbe ngibona indlu endala futhi egqwale noma eseyonakele yabo ebonakala indala isigugile futhi noma isigqwalile noma yonakele
ayiseke esimene esihle lolu uphawu olukhombisa ukuthi mhlawumbe leyo ndlela yosukuyibona iwuphawu lesiqalekiso noma ke ikhungethwe umoya omubi futhi kungasho ukuthi mhlawumbe wena ungeze ulahlekelwe izinto ezithile ezibalekile empilweni yakho noma ke lokho kuzoza ngenxa ke mhlawumbe ukuthi isekelo okusona nje manje isekelo sonke singalungisiwe noma izinto zakho ayilungisiwe ongenzeka mawukuthi umuntu mhlawumbe okudinga ukulungisa into ezithize ngokukaNkulunkulu noma kuma ukuthi umuntu okhona kwelamathongo futhi into ezithize ufuna ilungisa esimeni samathongo akini kanti futhi la kungasho ukuthi isasa lakho mhlawumbe liqhumene noma ke inkinga obhekene nazo inkingo ezingafuni ukuphela osozamela ukuthi uyiqede kodwa ke azifuni ukuphela hamba ke la ufunde ke uPsalms 34:19 uNkulunkulu noma uDavid la uthi ke many are afflictions of the righteous, many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. So uNkulunkulu nawe uyokwathi khulule kukona konke lobo kunzima kuleyo moya emibi esuke ibambile noma ngabe ikhondo lwemndeni kanti futhi umuphupha mhlophe la ubuntu ubonisa indlu inesakho esibi futhi ikhombisa ukuthi ingadilika ngokusheshsha ngenxa mhlophe eselo noma ibonakala ukuthi ingawa noma binini la uPaul olusho ukuthi mhlophe noma uyaxwayisa la ukuthi mhlawumbe kunemoya emibi yakudala esakuhlasela even namanje noma ke efuna ukuphazamisa ikusasa lakho kusho kunemoya yesikhathi eside ikhona kodwa namanje lokhu ikubambile futhi ifuna ukuthi iphazamise ikusasa lakho kodwa ke ungahamba ukuthi umunqosa phambi kuNkulunkulu ukuthi ekulekelele uNkulunkulu ekusize funda ke lapha ke uPsalms 57:3 ithi ke he shall send from heaven and save me, he reproaches the one who would swallow me up. Selah. God shall send forth his mercy and his truth. uNkulunkulu ke uyokwathi ekulethele ke umusa wakhe kanti la umuntu umethi mina yazi mhlophe ngiphupha la usithola ukuthi usendlini endala eyonakele ngathi ukuyo lendlu ke manje usungaphakathi kuyo uphafulo lolusho ukuthi ke umbethwe umoya omubi nobuthakathi mhlophe obubambe impilo yakho nje manje futhi kusho ukuthi ubambekile ukwazi ukufeza izifiso zakho namaphupho akho ngenxa ke yobuthakathi noma ngenxa yemoya emelene nawe hamba ke la ufunde uPsalms 91:7 ithi ke 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand but it shall not come near you. Bangawa ngapha nangapha kenzeka noma yini ngapha nangapha kodwa uNkulunkulu uyokwenza sho ukuthi lobu bunzima noma lemoya lena noma lobuthakathi abusondeli eduze nawe futhi kungenzeka ukuthi ke mhlawumbe wena nje ubophupa lendlu le uthola sendlini endala eyonakele kungenzeka njengamanje umuntu onomuzwa ukuthi ngathi wena mhlawumbe uselele emuva ngokwempilo futhi noma awunawo amandla ukuthuthukisa impilo yakho njengamanje mhlawumbe unezifiso nazo kodwa ke kubonakala ke kuhamba ke ngolonwabo so ungaba nalo iphupho elifana naleli sema kakhulu ungaliza kuyithu ungakhohlwa ukuthi niqhubeke nisilandele sisho ukuthi eTV morning show 10 to 8 isikhona umsakazo umkhona FM kusifundazwe nomananga Mkhondo FM 98.6 noma uye lapha ku www.radioapp.co.za usile ukuthi Mkhondo FM kwazi usibamba 5:30 every Tuesday sibambe nalona ngisa i channel qhubeka subscribe uphinde wakasele iwebsite siyabonga kakhulu.